Indoda mayivume, indoda mele ikhule, indoda mayibuke iqede lapho mele thule. Vela ivunye khona ukukhuluma ngithi bathi njalo indoda kayikhali. Indoda iyasebenza ngithi noma bengana. Indoda la, indoda le, indoda mele, indoda mali. Manje tshela mina senze njani. Angiyabuza ngithi kwazi ba, ungazuhlukumeza umoya wami. Ngicela ngiphi isikhathi nami ngike ngithole ukucabanga, ngike ngiphume namaplani. Jikopela mhlobo wami masesithi ukuthandana sikhulume ngamalini. But I've been doing hella fine, cause I am my father's son. Masifika ku finish line waphuza ubulindile bebaba. Awufuna ukwaliwa? Ubani? Kumele umcacisele ukuthi kuphelile phakathi kwenu. Uzobuhlungu nje, uzaphela. Ubuhlungu buyingozi, uqaphele. Ngicela sitshintshe isahluko. Ngiyaxolisa. Mina nawe kunento eziningi kumele sizenze. Man? Indaba. Mina angikujwayelanga lokho. Yini? Cela singagijimisi izinto. Ngiyaxolisa. 8-9 is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up or press 1 for more options. Ngikholisile, ngiyabonga. Lami ngiyabonga. Ngikholisile, siyolala kahle. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Angisoze